UNgqongqoshe wezempilo kuzwelonke ucacise kabanzi ngezizathu eziholele ekutheni sehle isibalo sabantu abahlolelwa icorona kulelizwe. The numbers were coming down. They were coming down. It was in response to the patients who were being targeted for testing. Those are the things that were determinant at that particular level. Uthi izisebenzi zezempilo kumele zihlinzekwe ngezinsiza zokuzivikela uma zisemsebenzini, wathi lukhona uphenyo oluqhubekayo ngesigameko esenzeke kwezinye zezibhedlela zakulelizwe nalapho kuze kwashona khona uDokotela obengenazo izinsiza zokuzivikela. I viewed these allegations in a serious light, and I have decided to urgently appoint a team which is led by Professor Mkhize, together with other medical nursing and legal professionals, to conduct an urgent investigation. UNgqongqoshe wezempilo ubonge kakhulu enhlanganweni yengamele ezempilo emhlabeni WHO ngeqhaza layo ekulweni nalesisifo emhlabeni kanye nezinhlelo zayo zokwelekelela iningizimu Afrika. Kuno-Dokotela be-WHO abazotheleka kulelizwe ukuzokwelekelela empini ne-COVID-19. The first 17 experts will touch down on South African soil today and will complete a period of quarantine and initiation before being deployed within the department and across the various provinces. Libonakala lehla izinga labantu abahaqwa yilesifo eWestern Cape kanye naseGauteng, kanti wonke amehlo asezothinjo esifundazweni kwaZulu-Natal njengoba kuyisona okulindeleke ukuthi senyukelwe isibalo sabantu abathelelekayo.